Hleke nje kangconywana. Kwenzela ukuthi abantu bengaboni inkinga manje uhleke nje ngahle ngathi usuyohle kudonse nje so phela phela ku-TV nini kahle kahle smile kahle kubonakala ukuthi kusemdlalo lohloniphekile namhlanje lapha-ke ejini lapha-ke endaweni yakwamayimaye lapha-ke sobeza lapha-ke insizwa lapha-ke umdlalisi lapha-ke umlamoni lapha-ke umfoka amatase koze sonke lapha-ke esiteji naye futhi-ke lapha-ke sibone ukuthi ngabe siphatheleni ngey'ngoma zakhe anazo namhlanje lapha-ke bathi nje-ke i-triple launch lapha-ke igcilamenti umdlalisi bese Thonyanda balontsha bobathathu ama-CD u-40 rand namhlanje kodwa kusasa ayobe sewu-70 rand. Part number 2. Asale ngibona kuno yamabebe phambili. Webamuni. Awusitshele wenzeni. Zile izinyanda ithemayithi mina phela ngije. Ngijatshela nje intokazi ezizalezi. Khona bekhona. Hamba kancane. Hayi ngeke ngijatshele. Ngiyabingelela kubo bonke abathandi bomculo kaMaskandi ezweni sonke nje. Nakulo lonke kaMthaniya. Lo bingelelayo umdlalisi umfana waphansi babanango le kodla Mkhosi Billbong. Nginibingelela nesizwe sikaMaskandi noma abathandi bomculo wonke khona eSouth Africa. Ngidlulisa ukubonga okukhulu ngeshow noma nge-event esibenayo ebenkulu ngalendlela ebeyisimanga ebesinayo kwamayemaye masithi ingane ziyophela mhla ka-23 February. Ngithanda ukubonga kakhulu kwenisenzele khona ngikhombisile ukuthi umuntu ngeke umenzele utho ngento yakhe noma ngathi iqhawe lifihle kangakanani noma ngathi iqhawe lithi singayi kangakanani kodwa nina nisukumile njengabathandi bomculo kaMaskandi nathi siyomela uMaskandi laphana siyomela abathandi bomculo kaMaskandi. uMaskandi ngathi thina abathandi bomculo wawo nagcwala umayemaye kangangokuthi bekugcwele ngalendlela eyisimanga kumuntu obengekho ngithi angimethulele lokhu ukuthi ebone naye ukuthi kahle kahle abathandi bomculo kaMaskandi angakubenzela utho ngento yabo ngikhombisile singebangakanani. Ngiphinde ngibonge nazo zonke insizwa ezibeyingxenye yalo msebenzi ngoba bekungesikho ukuthi kungathi sizinsizwa ey'ntathu mhlawumbe umdlalisi kube unyanda kube ngidlula mithi cha bekungathi sibaningi singamaciko kaMaskandi nokuba bezobungazwa umdlalisi kuphinde kuzobungazwa unyanda kuphinde kuzobungazwa futhi indlula mithi kodwa nje ngithanda ukubonga kakhulu kubathandi bomculo kaMaskandi ngoba bawenzela umcimbi waba yimpumelelo enkulu ngendlela obekuyiyo kwamayemaye. Ngiyesaba nami ngicabanga ukuthi ungeminye yemicimbi le futhi ungawuqala nje wasikhuluma ngonyaka ka-2020 umcimbi omkhulu eGoli engicabanga ukuthi mhlawumbe mincane iyokwazi ukuthi ihambe ifike kulo mcimbi lona ngendlela nami engithuke ngayo kodwa ngithi namhlanje angibuye ngithi ngiyabonga kakhulu ngiyumdlalisi ngibongele insizwa engisebenzisane nazo ekutheni uhlelo lomcimbi uphinde futhi ngibongele kanye no-MC ekade sibambisene nabo kuphinde kube abantu besound nabo bonke abantu be-catering bebekhona laphana ngendlela nje obe ubuhle ngayo. Ngithanda ukubonga kakhulu bathanda umculo kaMaskandi. Ngicabanga ukuthi umculo ngikhombisile ukuthi ngeke ufe nisekhona nakuba iqhawe lithi gqoka umbala onje mangabe ngingekho mina Nkosi yakho njengenkosi yalombala ukusho ukuthi awuwi lapho kodwa ngikwazela ukuyikhumula leyo uniform nathi cha uMaskandi ungawe iqhawe lami wedwa. uMaskandi ungey'nsizwa zonke ezisakhulayo eseyikhulile nezafikayo futhi endimeni ezisezintsha. So ngithanda nje ukuthi nginibonge kakhulu futhi nginigqugquzele ukuthi ngicela ukuthi nilishumayele leli vangeli njengaleli elenze kwamayemaye ukuthi noma ngathiwa umcimbi uqhamuka nobani uyamazi awumazi makunegama likaMaskandi ngicela ukuthi nitheleke niwenze umcimbi ukuthi ube mnandi ukuze neqhawe ngelinye ilanga libone ukuthi akusizi ukuyithela ngabandayo lana zifikile insizwa ziyasebenza futhi ziwumele lo mculo ngoba
mina ngibonakala ngalolu suku lwaloyo mcimbi loyo waziwayo noma loyo owodwa ngonyaka noma emibili lapho kufanele ukuthi khona umlandeli womculo ezokhipha imali ukuze ngibone ngeke kuze kube ngeqhawe kuphela ngoba umthando womculo kunesikhathi lapho kumele umhambisele khona umculo mahala ekubuke mahala ukuze ezokwazi ukuthi ekhombise ukuthi unaye ebuhleni nasebubini unaye emhlayeni imali unaye namhlanje ngenayo imali. Ngibonga kakhulu bafowethu enikwenza kwamayemaye umlamuli ukhulile umdlalisi ukhulile kakhulu njengoba sikhuluma nje ngicabanga ukuthi ungamanye amaciko asenesikhathi esendimeni futhi oyena osemncane masizokhuluma ngokweminyaka osemncane ngokweminyaka emamembeni eorganization enkulu engamela umculo wonke wase South Africa okuyiSAMRO leyo. Engicabanga ukuthi lokho ukhombisile mhla ka-23 wamayemaye ukuthi umdlalisi abantu bayalazi igalelo lakhe, umlamuli bayalazi igalelo lakhe abantu emculweni. Kuphinde futhi ngibonge oDr Buselaphi njengomuntu ongikhulisile kulomculo ngize ngibe ngaka. Ngibonga kakhulu bafowethu isandla sendlule ekhanda ngenisenzele khona umcimbi ube muhle kakhulu njengoba sonke siyibonela.